Hayi bengihlambulula nje ngiyalingeka nje. Ukubona abantu bengaka. Bese kuthiwa kusasa liyawambela kusasa. Awu Jesu khuluma Jesu. Awu khuluma Jesu. Mina bengisho uJesu uthi akakakhuluma. Singabe sabhaselwa nangeviki nje. Awu Jesu. Kodwa Jesu. Or kwalabani umasipala. Tshela mina enhlapha uthi ubani walayo. Abakwazi labo ukwala ngoba fanele siyobavotela. Siyobamba indaba eyodwa nani ngavumi siyagodla. Kodwa I'm very serious. Angisho lutho kodwa ngiyasho kona. Singadla izwi. Ngizothi ukukhuluma ngiphinde ngikhulume nabantu abasha. Khona izinto engizoyithinta namhlanje. Yini Saturday, yini Friday. Saturday. Nangibuka lana ngathi cishe 85% wabantu abala abantu abasha. Ngithanda ukuthi ke ngithi ukukhuluma nani kodwa ngiphinde ngigxile kokunye. Revelation chapter 12 Ncwadi yesambulo isahluko ngeseshumi nambili. Amavesi aqalayo abe mahlanu. Yambuliwe lencwadi. Ile kaDaniel yayikade sealed. Athi uNkulunkulu naka prophet ngoDaniel athi bekuphawu lencwadi. Bazoyizwa kodwa bangayizwisisi. Kodwa nawuthula ubheka the very same book lesifundayo ungathi kuseyiyo leya kaRevelation kaDaniel. Kodwa la sekwambuliwe akusafihlekanga.